Hayi ololo ha. Ishaya kancane esitaladini. Athi ngiyayibiza, athi ngibophe abathathu lapho. Abathathu. Ah, mndeni awuthi uyangikhuluma nawe. Uyabona mina nawe. Kuzomele ukuthi mina nawe sishaye umshini owodwa sisebenzisane. Uhlwane namhlanje. Ngikwenza umuntu mina. Uthole. Base phela kuliwa phela ngangizwa ngakho wena. Yini wena uyahlanya yini noma udakiwe nje kwenze njani kuwena? Ayibuze ibhasi ibhaliwe wensizwa yami. Lalela la, ubhizi la wena umatasa nomndeni. Fanele ngabe wena uyahamba uyophumula ngoba kusasa une-performance. Angani nje wena uthe mina. Ngiperform. Ya, vele ngishilo ngathi ngeke uze uperforme kodwa ngingawushintsha umqondo uma ngase uqonde uyekele amankwekwezi la uwadlala. Uzobanga iy'nkinga asapha. Kodwa mabhodlela ami. Uphathelwe yimina ngiyaphuza yimina asapha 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 asapha. Hamba mndeni. Ngamnakho. Hamba. Dawana lezi. Akhanina man, akhanina man. Hawu. Alena ngempama yami lokho kuma. Tetela umlahleli nje.